Baba ka-World Cup, angazi noma ngizothi ukungidelela, ngizothi ukungijwayela kabi, ngizothi ukungihliphiza inhliziyo, noma ngizothi ukufuna ukubukisa ngami nje lento oyifake lapho kwi-status sakho. Maka World Cup usuqalile futhi yini-ke futhi manje yini? Ucabanga ukuthi kumnandi kumina uma ngibuka ufake oBabes noma Mpintsha be-engage-ana? Maka World Cup phela abantu uma bethandana benza into enhle iyanconywa. Nami njengoba ngifaka kwi-status iyona ndlela engincoma ngayo ukuthi cha uma Mpintsha ube indoda impela bese kuyisikhathi sokuthi ayenze lento ayenzile. Oh, uyazi ukuthi abantu mebethandana fanele ba-engage-ane. Uyazi ukuthi fanele kuthengelwana ama-ring, kodwa wena uhlulwa ukwenza lokho. Engabe uthatha isifundo kulento eyenziwa uMaMpintsha, kunalokho uzongithunuka inhliziyo uyayifaka. Uzuyifake ku-status ukuthi ngiyibone. Ayi Maka World Cup uchukuke lolu liqalayo uchukuke lolu. Wena uhlezi ufaka izinto la kungizwe mina ngiphawula ngalezo zinto osukuyifaka. Wena uhlezi ufaka izinto la ngithulele ngithi du zolo lokhu kade ufaka uMiss South Africa lo waseVenda. Uke wangizwa mina ngithi thatha isifundo kena nawe ugunta impungculu. Awukazi ungizwe kodwa manje wena usuzothi ngithathe izifundo koMaMpintsha. Le nkulumo yakho lengizumona kuyona ngathi nomona phakathi. Kodwa uBabes wayeke washo vele wathi ninomona qhubekani umona lo weMaka World Cup. Anginawo umona ukuthi kubhlungu kumina. Kunini saqhuba mina nawe baba ka-World Cup. Umagcino wethu World Cup samthola ngo-2010. Ngo-2010 uBabes wayesagqoka i-uniform yesikole engakabi na uBabes odume esawubongekile. Egqoke i-uniform yesikole, mina nawe sesiqhube isikhathi esinganani. Sekukudala sasihusha, sasihudula, siyizama. Wena uzolokhu uthi kanti wena usave malini ngenyanga ngempela ukuthi uthengele. Wena ngabe ubonga kona lokho ukuthi thina at least sisaqhuba ngoba abanye abasaqhubwa kona. Thina at least sisaqhuba khona into eqhubakalayo kunokuthi singabe sisaqhuba kwanhlobo. Kodwa ke ngoba usujaha umshado futhi ngenxa yokopela nomona kulungile ngizoyizama iringi noma yaseMashayinini ngibone ukuthi ngenza kanjani. Baba World Cup uyabona ke njengamanje angisafune kwa ringi ngisho songangenzeli iringi ngephepha labacikile kodwa sekwanele ngikhathele. Ngeke mina ngimdala ngimngaka ngizothi ngine boyfriend uBabes athi uno husband. Izwakala kanjani nje leyo nto? Ingane encane uBabes usezothi my husband mina ngithi my boyfriend. Cha nawe phela ungasho Maka World Cup ukuthi baby daddy yezo nje nawe kumnandi kanjani my baby daddy. Angizokusho baby daddy la. Angizokusho baby daddy. UBaby daddy wami uZuma owafika noSaso ngondlela izingane zami ngomsombuluko ongilanda lapho eGoli Park Station. Stop sokuqala nje siya kuyona siye Home Affairs siyobhala. Ngeke ngidlale wena mina. Hayi angazi ke mina ngoba engikwaziyo ngiyasebenza 6 to 6 ukuthi ngosithatha isikhathi sokuya lapho. Mekuwukuthi uyangithanda ke baba World Cup uyokwenze njalo siyohamba siyobhala. Ngeke mina ngidlule uBabes oduma ingane encane ezale phambi kwami ingane kade idlala umagalobha phambi kwami isizothi my husband mina ngilo ngithi my boyfriend. Yabona ke babhayi ke manje angisafuni nokuzwa ukuthi uthini babhayi akusafuni ukuzwa lutho oqala ngemsebenzini nje manje ngilungela ukemsebenzini wangiphazamisa. Kulungile ke bye we baba ka World Cup sesobona ne Home Affairs. Ngeke ngidlale wena mina.